Thokozani bantwana bedlozi. Namhlanje ngizothanda ukukhuluma ngesithunywa samanzi. Isithunywa samanzi, ave sinamandla bantwana bedlozi. Umuntu onesithunywa samanzi uphupha kakhulu amanzi. Omunye uphupha ebhukuda. Nabontomfishi lapho. Omunye uphupha elayitha amakhandlela, ekhanyisa amakhandlela eceleni komfula ethandaza. Abanye baphupha besempophomeni bethandaza nabogogo. Ama-colours esithunywa samanzi maningi bantwana bedlozi, kodwa i-blue, ne-yellow, ne-white are one of them. Mawunesithunywa samanzi kubalulekile ukuthi uhlale uye emanzini uyethandaza. Abantu abanesithunywa samanzi mabethandaza kakhulu bejula abantwana bedlozi, kuba nomsindo abawuzwa emadlebeni. Abanye abantu bazwa ngathi kunamanzi phakathi emadlebeni, uzwa ngathi kunolwandle, kuba ngathi uyahallucinate kanti cha. Kwesinye isikhathi uzwa angathi kunema-butterflies phakathi emadlebeni mawuthandaza. Sikhuphuka kahle isithunywa sakho. Abanye abantu bahlola ngawo amanzi bantwana bedlozi abanesithunywa samanzi. Umuntu uyathandazela amanzi ahlole, abanye belapha ngawo amanzi. So mawunesithunywa samanzi ungavilaphi phela ukuya emanzini. Ngiyabonga.